Ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Ntombela bengicela nje ukuthi uqale ungena kuleli khasi cofa subscribe button ukuze uzothola mfethu okuningi okwenzakala kulona leli khasi. Leli khasi bafethu liyafundisa liyaqwashisa liyasiza kafethu naseyinkingi nabantu abasuke bebhekene nazo abasuke besaba ukuthi beze ngala bezoshutha bezoshuthwa ukuze kubonakalizwe esizakala. So bafethu lo muntu engakwazi sizakale ngeenkinga mhlawumbe uthola ukuthi esuke silungisa yabona ukuthi mhlawumbe naye mhlawumbe angakwazi kanjani ukuthi ayilungise leyo nkinga leyo abhekene nayo. Kodwa ke ngengamaye bafethu ungakhohlwa ukulike, ukucomment, ukushare. Comment abafethu kuyasiza kakhulu njengoba sibancane nje kanje. So kuyasiza ukuthi sibone ukuthi mhlawumbe udaba singaliqedanga izimo mhlawumbe izinto esingazenza ukuze sikwazi mhlawumbe siliqede noma mhlawumbe masibhekana noludaba olufana nalolo ngelinye ilanga usingakwazi kanjani usilungise mhlawumbe ngendlela ezogculisa wena mhlawumbe awuyithandanga indlela esilungise ngayo. So bafethu siyacela kakhulu ukuthi niluleke ngempela ngokwakha ungafaki inhlabathi kuphela nifane noshukela eparishini. So bafethu njengamanje ngakhohlwa mfethu download i-app yakho EasyBet nizenzele imali. EasyBet app lapho khona ukwazi khona ukuthi ubhejele ibhola ubhejele amagame ngaphandle ukuthi ke uhambe uye mhlambe uyoqasha noma uyofesa nomsebenze kanzima ukuze uthole imali. Kodwa nje ngokuhlela nje ekhaya uphatha smartphone udownload i-app yakho EasyBet ubhejele ibhola ubhejele amagame ukwazi uzenzele imali uhleli ekhaya. Nanoma mhlawumbe uyasebenza ungazenzela extra cash ngokubhejela amabhola namagame. So njengamanje kunodaba la esolungisa kwala nanang my sister kade bafethu ke kade ngibhalela la silokho siphambana kodwa njengamanje siziyaqondana. Sawona siswami njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila sisi. Siyaphila nathi. Siswami ubani wakabani udabo uphi nendawo? Igama lami nguThobeka bakaMhlongo ngidabuka ngala ohluhlubi. Hawu ya khona. So manje udaba lakho luthini ngoba mina vele usuwangichazela kodwa njengamanje sesinganikeza ithuba lokuthi uchazele umbukele ekhaya ukuthi udaba lakho lonke lukanjani. Udaba lami lumi kanje ngihlangane nobaba la. Yeah. Ubaba isibongo sakhe ube uDlamini. Yeah. uDlamini mahlangana naye sahlangana kwakuhle yonke into yahamba kahle. Yeah. Masihlangana ke noDlamini uDlamini angitshela ukuthi nje uyangithanda uzongenzela yonke into engifisa ukuba nayo empilweni. uDlamini uyindoda eright mawumbuka uyathembisa. Yeah. Into eyenza ukuthi nginibhalele namhlanje ukuthi uDlamini wangitshela ukuthi unayo umfazi. Yeah. Umfazi wakhe kodwa basathandani ngaleyo ndlela. Yeah. Ngoba vele into ehlezi ishiwo abantu besilisa bavele bathi hayi asathandani ngaleyo ndlela. Yeah. So ke uDlamini mangabe ke siqhubeka ke nokwazana. Yeah. Avela athi uDlamini kumina ucela sibe nengane. Yeah. Hayi khambe vele ke sivele simithisane ke sibe nengane. Kwapha mina ngazi ukuthi yonke into iyabheda ekhaya kukho khamba kahle. Yeah. Hayi ke mase sengimtshela ukuthi ngikhulelwe. Okoqala nje ngimtshela ukuthi ngikhulelwe. Waqala kwangazi ukuthi uyajabula wathi uzoze ekhaya uzohlawula ingane bazocela ihlobo esihle. Yeah. So kwesibili mase ngimfonela ngimtshela ukuthi ifanele ngiyobona udokotela so ngenza iscan sambe naye so bawu2. Waqala uDlamini wangitshela ukuthi yena unomfazi ngekakwazi ukuyenza yonke leyo nto ubani wayekade ethengimithi eqaleni. Yeah, ecela ifane nje silent. Yo. Stuck. Inesicephe esinzima le phone. Akufuni ekhaya. Ekhona ekhaya ilezi izitolo lezi. Oh yeah, uyabaleka. Cha. Bakithi. Lutho. Across elikhokha. So awuqhubeke ke mama. uDlamini ke. Yeah. uDlamini ufanye mama silent. Vibrate vela isakhali abibanga isicefe. Angisazi ukuthi ngigcine phi ngitheni uDlamini. Yeah, uthe uDlamini uwagcina nika iscan naye yabo. Sagcina sikhuluma izwe yakwiscan naye uDlamini. Usethi ke Mana ifake silent mama. Iku silent. Angazi kwenzakalani la.
Usho ukuthi uyi-ansele. Ngiyabona. Hello. Hey, awukahle wegogo hey. Enakezwa yini ukuthi ngibusy? Iku silent. Ntsongo ya. Sorry. Yeah. Okay. uDlamini ngisengimtshela ukuthi cela sihambe sikwi-scan. Yeah. uDlamini usethi ene mina nginomfazi ngeke ngikwazi ukuyenza yonke leyo nto ngeke ngikwazi wena ngakutshela kahle ukuthi nje yonke lento ngeke izibe serious manje wena usufuna ukuthatha izinto serious ekubeni yena ethe uzozongilobola hlawula ingane manje sesiyajika istory sengizenza into serious ngoba nakho sekufanele siye kwi-scan. Okay, angine ndaba ke nani ke nakho konke okunye into ebengiyifuna nje uDlamini ukuthi azingane yakhe angisize nangengane ngoba kunzima khona yabo nje kunzima shame ukukhulelwa engekho ubaba wengane. Yeah. Kunzima kakhulu ngoba manje sengiyiqalile iclinic iqalwa early so afanele ngiyiqale early. So angihambi mina lama clinic ajwayelekile ngiya unjani clinic. Oh yeah. Into ebengiyifuna kuyena support. Yeah. Ukuthi angisupport kuyona yonke lendlela esesiqalile ake ngisho kanje esesiqalile ngoba angedwa sibabili esesiqalile. Hayi uDlamini nje ungenzela into engayazi useze wangiblocka ngisho ukungiblocka ngisamthola indawo. Isizathu sokuthi ngikufonele isona leso ukuthi ngicela ungisize ukuthi ngizama ukumthola lo Dlamini ngoba angazi ngempela ukuthi kuzoqhubeka kanjani kulezi inyanga ezizayo kulesime engikusona njengamanje. Yeah, so ngifuna ukuthola la ukuthi why uhambe lamanye ama clinic lawa othi wena yakho obani onjalo unjani why ngoba khona ama public hospital noma public clinics. Into eyenza ukuthi ngihambe unjani clinic ukuthi sengimdala. Oh yeah. Mawukhulela usumdala i-pregnancy iba nama complications. Oh yeah. So into eyenza ukuthi ngihambe bona unjani clinic kukhona odokotela abazokwazi ukuthi bangisize babone mangabe kukhona into wrong nani enganeni. Yeah, uneminyaka ngaka? Ngineminyaka ewu30. Yeah. Yebo. Kodwa ke mangabe usukule age engikuyona kuyaye kube nama complications nyana mawukhulelwa. Ingakho mangabe ingakho ngikhetha ukuthi ngiye unjani clinic ngoba ngenzela ukuthola udokotela ngithole nje usizo olu right. Yeah. Ingakho ngikhethe bona. So uDlamini unazo izingane eceleni kunkosikazi wakhe lo wahlala naye. Bengakaze angitshele ngeingane. Oh yeah. Bengakaze asho lutho. Wena nazo ingane? Waye cha. Oh yeah. Eyokuqala le ngane. Izoba nengane yokuqala nomuntu ongayimisele ngalutho empilweni. Yeah. Umuntu ongazazi ukuthi ufunani ngoba kushuthi akazazi usufunani. Yeah. Ngobenza yonke lento nje ukhombisa kona ukuthi hayi akazazi ukuthi ufunani. Wena isiphi izathu esakwenza ukuthi wena wajola nomuntu ekutshela ukuthi unayo unkosikazi? Ingoba wayekade ethe ayisekho into ebahlanganisayo. Oh yeah. Yebo. Ona unkosikazi. So wena uthola kanjani ukuthi ba serious ke njengamanje? Uyena oshilo phela osengitshela nje manje ukuthi ngaphinde ngimfonele nonomfazi wakhe ahlala naye endlini. Yeah. Lokho abengakazi akusho. Yeah. Seyakusho manje. Angazi noma ubungakwazi ukungisiza ukuthi saphe somfuna ngoba uyisigebengu uDlamini. Yeah. Uyisigebengu futhi emengiyibuka kahle lento yakhe iyakude. Yeah. Iyakude ngoba njobe eqala manje nje kushuthi lengane ngekayondla impilo yayo yonke. Njobe eqale manje ukubaleka. So akaze bekubonise nabantu mhlawumbe ikhipheke ingane ngoba uDlamini vele ukha phansi. Angikaze nami ngize ngicabange ngaleyo ndlela. Yeah. Ngoba yena ngathi mengikhuluma naye ngimtshela umuntu ojabulelayo ukuthi kuzoba khona ingane. Yes, sengikhulumela nje manje ukuthi uma uchaza mhlawumbe kwabantu osondelene nabo ngenkinga lenkinga lobhekene nayo akaze nibekubonise bethi hayi mfethu mfethu vele mhlawumbe ikhiphe ingane yabo. Hayi sekulate ukuthi ngiyayikhipha. Yeah. Sekulate futhi vele akuyona into engake ngayicabanga. Yeah. Umphefumulo omsula nje ngawukhiphelani. Ngingawukhiphelani umphefumulo omsula ngoba phela lengane ayenzanga lutho ayizange icela ukuze emhlabeni. Yeah. Ithina nokungcola kwethu esasikwenza okwenza imphumela yengane le esikhona manje. So omunye futhi ngayibuza futhi ukuthi manje ngoba phela khona manakhunjana ama condom ukuyivikela niwasebenzisa ngani wena? Ingoba phela wayecelile
wathi Oh, yeah. uyacela ukuthi sibe nengane Oh yeah. ngoba abantu besilisa banamanga umuntu mengabe safuna lento ayifunayo uyakukhohlisa Yeah. yebo Owathi uzokulobola uma umnikeza ingane. cha nje ukulobola vele wayekade eshilo before sikhuluma indaba yokuba khona kwengane Oh yeah, washo wayethe uzongilobola nje Yeah. yena kahle kahle wayeumuntu ozongenzela yonke into engiyidingayo empilweni Yeah. angazi noma uDlamini wayebona ukuthi mhlambe ngiright empilweni noma si right ekhaya mhlambe yileyo nhlobo olandela abantu besifazana aba right understand ukuthi uphila impiloni Yeah. ngoba ngisanda kuthola ukuthi uDlamini akasebenzi mengizwa kuthiwa akasebenzi kanti mina ngihlale ngimbona egqoka izinto ezibizayo Oh yeah. angikaze ngambona and ngaya nakwakhe ngiyakwazi kwakhe Yeah. kuhle kwakhe akukho nje la khomba khona ukuthi ngabe le ndoda ayisebenzi Kwakhe wayokwenzani kwakhe? ngangibizwe yena ethi akithi ngizovakasha Oh yeah. Walele embhedeni nonkosikazi. angizange ngisabuza ukuthi umbhedo kaba Yeah. kodwa nje khona ngayi kovakasha Yeah. yebo Hayi. Awuzami mhlawumbe usinikeze inamba yakhe ukumfonela besimfonele simuze ukuthi ithini into. Eish. sengayibhlokha ngisho ukuyibhlokha nami le namba hayi Oh shunadlala amablockane ithi 071 Mana yini faka la. Ibhali la ngaze be number wadlamini bethatha ubaba wengane yakho bakithi. hayi akasayeni uma bengane yami lo bheda kanje Yeah. Ayichawa. mina nje Yakho ngikudinga kuyena ukuthi nje angisize ngengane kuphela angisadingi lutho lakhe manje isupport unayo wena support. from ifamily yami ayikhona bandla Yeah. ikhona ngeke ngize ngiqamba amanga ekhaya Hawu. Bade lihlungu manje. hayi khona ekhaya ba right bayangisiza noma kuthiwa ngishoda ngani bayangisiza kodwa ngeke kuhlezi kwabantu basekhaya ekubeni ekhona ubaba wengane ukuthi uyathandiswa into enjalo. Yeah. Ngiyakuzwa veze khona ngoba phela ukubona phela benze lo nto leyo. sekuyami ngefuna uDlamini Phela kubona benze umkhuba. hayi uDlamini nje shembandla ungihlule vele ngahluleka kwamina ngixayekile ukuthi kwenzeka kanjani yonke lento emva kwezinto ezingaka eziningi kanjani ngithembise zona Yeah. yabo nje ukuthi nakhona ke la esiyakhona ngazi siyobhekana nani Yeah. angazi noma siyomfica noma Awuthi uyabaleka ngasingafica. bayabaleka phela abantu besilisa Awumzame. yebo Dlamini Yes, hello ubalo. imini Wena ubazi. awu imini awusayizwa ngisho ivoice yami Uyichaza phela mfeza uzishuba. Kumbalenhle Mbalehle. Ufuna imbalehle kumina bese. Angakutshela nje ukuthi ngikhulele ngibalekelelani indaba ungiblockile Kade ngaqala lakhe imawu kade ngalithinda ukuthi angidinga. Ngakutshela ukuthi nginomfazi. akukho mayelana nokungidinga lento mayelana nengane angithi wangimithisa wena wangimithisa wena Une-airtime eningi ne-airtime eningi ngobani wena. Ngine- Ngicela ukuthi ungaphinde business. Ngacela ngakutshela-ke siyeza lapho siyeza uDlamini awukudinga ngempela uthi wakutshela ukuthi unonkosikazi hey indaba yaDlamini yabona nje manje usenza sengazuthi imini engimlandelayo ekubeni uyena waqala yonke lento Yeah. ukube ngangazi nami ukuthi uzongenza isilimo uzodlala ngami uzobuyisa ngami kanje ngeke ngiyenze yonke lento Yeah. Bafowethu ngicabanga ngicela bafowethu nisiphelezela siya khona lapho kwanakhujana kwa Mr Sibalukhulu siyobona siyoza ukuthi isimo sakhona sinjani mfowethu masomfica khona simfica ungathi kanjani
ngoba kubalulekile ukuthi ingane isupport ngoba futhi ingane njengoba echaza ingisisi ukuthi ingane umphefumulo futhi ongenacala yabo so akuyona ingane yathi icela ukuze emhlabeni uDlamini ibona abayisukelayo benza lento abayenza so manje ingane ayikwazi ukuthi ingabe inganayekelwa gcina isiphelezelo Koleka Yebo. Yebo ke mama njani Iyaphila. Yeah Ubhuti ngizothi Oyigama lami nguSiphiwe Ntombela mama amakhamera Oh kashuthwa ngenzeni Oh sebenza kumabona kude mama so iCamera sihamba nawo nje kanje Ngiyake mhlawumbe umuntu ningamazi banzofana lento zenu ezamakhamera ngiyangena nje emzini nomuntu ngequlukudu namakhamera kuba njalo uthe ubani igama uNtombela wentombela nenze njalo vele Yasidlulisa kakhulu mama uxolisa angiyifundi ke mina lento enenzayo cha mama siyaxolisa mama siyaxolisa cha xa ngingena exeseni kwenu phela angizovela mina emakhamereni ngingatshelwa ukuthi ngivele emakhamereni siyaxolisa hayi ngeke ngane ngeke ngoba wenzani ufana ngiyavala kwami mana mama niyalwa kanzami nizongilwisa siyaxolisa mama siyaxolisa kanzami nizongilwisa la kwami cha no mangivala umnyango wami umfana lo abamba umnyango wami pho siyayithoba ngiyavala manje mana mama siyayithoba mama kuwena siyazehlisa yini kwenzaleni yes ngenzeni yes no awenzanga lutho mama so njengoba ngichazile sisebenza amabona kude nje mawa ngingenaphi ngibabona ukuthi ngingena nje ngomnyango ngizingena ngifuna ingane ngenzela iti sengiphuthunywa ngamakhamera awana amakhamera siyaxolisa mama cha ngiyaluzwa mfana uxolo musu ngizwa ngabe ngiyaluzwa uxolo lakho ngibuza ukuthi ake ningabazisi nabantu manizana lento zenu ukusho mhlawumbe kwenzeka iphutha kulo muntu osibhalelile yabo ngoba wathi zani kwami yes yabo sibhalele ngoba usibona silama wami yabo awusuke mfana nabe lo bhalana eminyango mana mama siyacela mana olethi siyacela mama usikhulumisane mama akukho konakele okuzovela la kunakele phela mfana nami nginakele mase uzovela ufike namakhamera kanjena kwami umuzwe endoda lona ngiganile mina le ekhaya sekuthi wani ngempela sekuthiwa nangumfazi wakho lethi abafana namakhamera ngenaphi mama siya understand siyaxolisa mawa hayi angifunje mfana lento yenza ngifuna ngempela angifuna ngifuna mina ukuvela kulezi zinto lezi lento zeni angifuna ukuvela lezi zinto zeni mina angifuna ukuvela lento zeni ngangivezi mina lento zeni sanje ungiveza lento zeni engazazi sicela umfethu ayicishe umfethu imali ngiyalingwa so siyaxolisa mawami siyaxolisa nje kakhulu hayi akasithele ngempela umfana lo amakhamera asithele ngempela yazi wena njalo mfethu yazi ngempela mfethu so mama sidlulisa kakhulu mama ukuxolisa hayi iqale kambi mfana iqala nje kanjalo imoto mayizoduma awuyenze into emzini umthe kufusana ngelinye ilanga mawuze emzini womuntu uyamtshela nje umlazi womuntu ukuthi uzonza imkhuba ethizeni awuvele nje ufike emzini womuntu saka yangongqoze emzini womuntu umuntu asabela kubiza awuvele usongikhipha kulento sivumelane ngani nawe usongikhipha kulento zami yini le yini engiveza kuyona yini engiveza kuyona into engiveza kuyona mana masidlulisa mama uxolo olukhulu kakhulu mama hayi angifuni ngempela ngifunje lento angifuni kodwa ke mama igama la mama njengoba sengishilo ngathi nguSiphiwe Ntombela sisebenzela kumabona kude njengoba usibona nje kade sihamba ne-television so mawami inkinga la siyabhalelwa abantu besitshela ukuthi bafisa usibalungisela udaba oluthizeni okusho njengoba sila ekhaya unodaba nakhona mhlambe olukhona esizokwazi ukuthi esibhalele mayelana nala ekhaya uba nje uba ungabiza udaba nje la kwami uba ungabiza udaba olani lo daba okusho ukuthi madodana kithi abona labantu baka TV hayi abalungile kahle mama umuntu ebesomcela uDlamini kahle uyena udaba lonke esingaye la usaphumile kuDlamini yebo kodwa ngikholwa ke futhi uthi uye kude yebo kodwa nje ngikholwa uthi uye kude manje uye lo ufuna ngamakhamera uyena umuntu kahle ebesibhayele ngayo udaba lonke belungayo kahle udaba ukuthi kwenzakaleni so uDlamini mama uDlamini kunosisi osibhayelile wasibhalela usisi wami so uDlamini kunosisi lapha amkhwelisile manje uyabaleka hayi ayikho nje lento ngani hambani ngempela ke manje benihambe ngempela ayikho abona le nisho manje ile engekho ngempela ngishiyeni wengane into engekho le nisho manje yes awunaski isiqiniseko salonto leyo so uyena uDlamini angithi uDlamini ushade nami iminyaka yes ushade nami uDlamini iminyaka ngithi mina ke mngakhe ayikho lento eshoyo sunya ngifana ngifana mama uyena umuntu ongaba nesiqiniseko so awukwazi ukuvela ushaye nje indiva kanjalo wenze kanjalo yabo
yabo Uba lo ntombazane. Nanguye ngisi. Ikhona khona la. Mana Ikhona khona lana. Mana. Ikhona khona lana lo ntombazane. Itshaloba kwami, itshaloba muzi wami. Mana. Nukhamisa bani umuzi wami nini? Usisi yena umuntu osikhomisile kahle kahle umuntu. Ah, damn it. Uzezwa bani umuzi wami wena? Mana. Wengane zami. Ekuzona imali umuntu ngempela ke manje lana. Ekuzonakala ke manje lana. Mana sixoxe kahle mama. Intombazane lena itshaloba la kwami ifunde Asixoxe kahle mama, sixoxe kahle. Yonke into mama njengamanje yabo konakele ngomlomo kulungiswa ngawo umlomo mama yabo. Yonke into ilungiswa ngomlomo. Hayi mina ngiyalingwa. Yabo. So siswama uvela. Velaphi vela kwami. Chabo. Wentombazane. Awuchazi swami. Wentombazane. Awuchazi kwenzakaleni, awuchazi. Udla mina. Chaza sisi. Uzochaza noma kumele ukuchaze wena. Mana. Ushaya mina inkinga. Wabona wengane yami ngiphumeleni kahle ngempela ke manje. Mana mama inkinga. Sisi wami chaza chaza phela manje wasusaba manje yini manje? Phela size kudlamini manje uma ngibona ethethe. Yeah. Bengalindela ukuthi sofica nomuntu omdala kangaka la ekhaya. Uze edlamini kwami. Ngiyathetha mina ngithini ngikikize ukuthi umithele amadoda ashadile la ngikikizele lo nto mina. Cha. Ngikizele lo msangano mina uswena umithele indoda eshadile. Angisho ukuthi ngikikizele Manje ke pho indlela yokukhuluma la. Ihlaza ke futhi le ntombazane enihamba nayo la kwami ihlaza. Le ntombazane enihamba nayo la kwami ihlaza ngisho njalo. Yes, uDlamini mama usebaleke kakhulu so manje asikwazi ngempela ukuthi ebaleka kaphi uDlamini uhlala kwayo la kwakhe ebaleka kaphi uDlamini bakwethu ubalekele nangu sisi so manje ayikho ngiyacabanga ukuthi ayikho mama into esizokwenza ukuthi sirerelaxe vele uyabo ngoba thina kahle umuntu esimfuna kahle mama uDlamini besingadingi kahle wena uyabo kahle kahle sisitshela phela yonke into wengane yami idinga uDlamini idinga mina umkakhe yonke into ethinta uDlamini ithinta umfazi wakhe kahle nje mama sesikhulumela nje sesitshela nje ivali neqiniso yabo ukuthi kahle besingadingi wena yabo thina besidinga uDlamini yonke into ngoba uyena uDlamini umuntu owazi iqiniso shusa komele nihlangana noDlamini benihlangana khona uyabo yena usiyasithethisa ngoba fuze ngabwehlisa umoya singene endlini sihlale phansi into ongasiza ngayo ukuthi umfonele yonke into ongasiza ngayo yonke ongasiza ngimthinte lo Dlamini yonke ongasiza ngayo leyo hey bodlani angizwa nje phela into engekho nje yonke into eshwele intombazane iyangibhedela nje iswempela sokhona ngizobheda nje lemzini wami umithi mithi into eshadile hey niyazilulaza wengane zami niyazilulaza alikho ke nje alikho njenganami iphutha lo muntu omithi indoda eshadile alikaze libe khona iphutha enjalo alikaze amakhondom agcwelizwe lonke le manifuna ukwenza izinto nemkhuba namadashadile ayikho into enjalo ayiyazi ibe khona into enjalo akimthinte ayikaze njenganami ibe khona into enjalo iphutha mali selenza alikaze alilona iphutha lamabomu lawo akulona iphutha amabomu lawo badala phela labantu bobabili yeah badala umuntu osakwazi ukumitha kayona ingane lo muntu all right baba Ngiyaphila nkosikazi ukude kanganani nasendlini ngisasithola nkosikazi angashenga ufike ufuna ngicela uphuthume baba ngicela uphuthume kakhulu kunento engayizwa kahle lana ngikugcwele nje ngicela uze ngempela woza yini manje ngicela uze baba ngicela uze kunodaba lana ngathi lifuna wena nje maqhozi impela lifuna wena nje ngqo ngicela uze yini ngokuthi khala mzana ngicela usheshise baba uze ekhaya njengamanje ngize ngibulawa abantu mina ngicela amadoda engawazi lana ngibulawa abantu ngeindaba zakho Dlamini ngibulawa abantu Dlamini ngeindaba zakho kugcwele abantu manje leminyango Dlamini ngiyabuka mina lento kuthiwa into zako TV cela uphuthume Dlamini phuthume la ngizozwa khona ila ngizovele ngizwe khona ke manje ukuthi lemkhuba enzo Dlamini leli nje uDlamini yenza into engekho nje wengane yami into engekho nje lento eniyizelela nazi ke phela into engekho nje neshwe enganani nalokho into nje engekho indaba ebeneshock ukuthi uDlamini angeke bhuta wengane yami ngeke uDlamini akwazi ukuyomithi usiyangizwa la ekhaya yimini osebenzayo uma mithi uDlamini lo ngane izoba yini izoba undinga sisebenzi futhi izoba undinga sisebenzi phela ngane angazi uyondle laphi eyondla ngani njengoba ubona ama-blocks yabona ama-blocks osimende ngiyakha le ekhaya mina imini ovuka imini osebenzayo la kulo muzi le ntombazane ke mayimithi imithela into eyaphi ke yona mayibuka wena mhlawumbe phela mhlawumbe komele ngane ibuye ngibize kumina mhlawumbe usungabuza yena uDlamini ngoba yena umuntu wafaka into ecijile yabo wayekutshelile uDlamini asebenze uyena umuntu mhlawumbe usungakwazi lapho ukukhuluma naye yabo sisi silent phone yabo uyena umuntu mhlawumbe ongakwazi ukukhuluma yebo wena andislima Imini slim uDlamini lo imini slim uslima imina yini slim
Hey wena ngizosho khona abantu Wena mina wafona kule fona le ntombazane ukuthi azana ngempela mina isilima mina lana. Hayi ngiyalingwa. Hey wentombazane wena ungazi mana ngithatha ade uyiphikela nje ngithi mana isikade umphikela nje umjiji usho ngisobalo la kwami mana uyakwazi umtshele sisa ukuthi uwaza kanjani la ekhaya uthi waletho uzolimala ngempela yes waletho uzolimala ngempela waletho Hamba ungabuzi ukuthi kwenzakalani Dlamini ubale ntombazane ubale ntombazane Dlamini mana kade umfonela umazi akazi ngimfonela akwena ukukhuluma ngefona le ntombazane akwena Dlamini ukukhuluma ngefona le ntombazane ade ungifonela manje akwena ade ufonele manje cha manje nafika lonke le ndlela usuyitshela ukuthi kwenzakalala le ndlela usuyitshela ukuthi usile yazi Ndifunani usuyitshela ukuthi usile baba Dlamini lungisa le nkinga zakho yazi umbalekelela angimazi uthi ubaye umbalekelela uthi ubani awusangazi mana awusamazi kahle nonke ngimboni mina ngobani na Dlamini ungazenzi umuntu ongaphilile ekhanda yazi akwena Dlamini ukukhuluma efona le ntombazane njengoba ngifaka ifoni ku-speaker sayizwa sakuzwa sonke ukukhuluma le ntombazane ingqondo ngobani wena ungazi angikwazi wena mana mfethu mana awumenzele icall uDlamini njengamanje sibone ukuthi ifoni yakho izoqhuma kuba mama awunikeze usisi number then ke uzobe sekufonela njengamanje sicela wenzeke njalo njengamanje kuze kuzovela uqila angithi uyitshela uhlambile wise wena ngithi Dlamini wena ubukhuluma efona le ntombazane manje kulate mama you wise man wena ngithi wayizika iba wise so iba wise Dlamini wena ubukhuluma manje iba wise efona le ntombazane iba wise wena ngihlakaniphile wena mina ngimuza uthi uba uma efona uyafona nami akazi uthi uba yes angithi nihlakaniphile wena ngithi nihlakaniphile usomzile manje umuntu ofonile uthi uba yena we are wising wena ngithi so nanso ngithi yabo save you ngisho number ngithi yabo save you number Dlamini ayikhali kwena lo phone Dlamini nanje ifoni ikhala kwana isilimi mina kule ndawo uba lo muntu mina awumazi kanjani umuntu ekwazi yena awumazi kanjani umuntu ekwazi Dlamini awumazi kanjani umuntu ekwazi nje number inombolo zafani inombolo zocingo zafani wasekufana inombolo zocingo usaphika namanje cha uthi uba uyangiphika namanje kila kulate yabona nje lento yenzayo yabona nje uyangiphika ukhumela kwami namakamereni angwafuni kahle ukuxosha abantu kahle uzolalela imithi le ntombazane Dlamini soba wena lalela baba usisi umbalekelelana usisi owakuphi mana yeke ke manje lento yenzayo Dlamini yeke manje lento yenzayo umuntu ezongidina la wena ke manje uzokuyitshela ukuthi usile awucingi wena ubhalwe ngobani ufonile ifoni yaningi lalela baba lalela ngesizwe ngawe yabo ngesizwe ngawe baba yabo siswama akhulume mfethu akhulume awusangazi manje ngeke ingane wemithi sawa ngithi wayimithi isusisi angithi wena wacela ingane aba ngicela ngikhulume yini ozoyikhuluma nami Dlamini yini ozoyikhuluma nami umithisa kanjani Dlamini wathi uthi ekhaya ukhiphe ngisho 250 imini osebenzayo le ekhaya imini osebenzayo le ekhaya khona umnyango uvala umnyango yakho umnyango ozovala lana njengophika ingane awuzovala umnyango uzodila la inkinga zakho fika nazo la kwami abanenkinga yakho la Dlamini ofena nayo la kwami inkinga yakho loza nayo la kwami yabo uzondla ngani la ngane Dlamini uzoyenza ngani ingane izokondlwana uzobe ungavungisho wena ulala ngize ngibuyele wena wacela ingane angithi wena Mina ngifuna ingane kuwena. wena wathi ucela ingane wena wathi ucela ngiyayiswa uqale ngane 7 ngikhona manini bafuna manini mana Dlamini ngithelele khasa nobaba khasa uhamba uqala ingane ngihlangana nalodwa angithi wena wacela ingane angithi wena wacela ingane uyarana ngithi wena angithi wena wacela ingane akwena wacela ingane mina ngithi wena uyirunning wena ngithi angibaleki ngaba nje wena wathatha responsibility Dlamini uhamba uqala ingane emantombazaneni engawazi lokwazi balekile vele ungiblockile angithi ungiblockhe yonke indawo ungiblockhe yonke indawo angithi ublokheleni pho
Ungaze ngimblock mina. Hey, mangibizi ngosisi, sengusisi wakho manje. Lala nosisi bakho wena. Igama la sisi bese sibheka ama message ngoba ngitsho nihlakaniphile. Nginamanje sayitshela uhlakani. Khanje webhuta ayikho lento ayichazayo lona. Ilingile ifoni ntombazane emayiphone yaringa ifoni ubani isilima lana. Bayazana nabantu bobabili kumina ongasile la. Khipha baba. Ungadelete, uyadelete. Wathi methi uqala ingane wena ntombazane kwena unawe wathi uzomupha ingane. Ungangizothini? Awutshela ngikushadile lo. Wathi senihlukene. Uwayikhola nayo lento awazi amadoda awazi itolo amadoda le. Awulazi itolo amadoda sabathi asho njalo ko wonke umuntu amefuna ayifunayo asho njalo. Wayikhulume kahle. Kunjani? Ke manje? Lo ngane yakho iyondlwa uhulumeni. Yakutshela mina uzoyondla. Hayi sifoni yami. Ayikho into eshoyo Nkosi. Ayikho into beshoyo la. Usaphika namanje. Uthe ubani igama lakho ntombazane? Angithi number kuseyona. Akuyona igama leli akonsobela obhalela. Kuseyona inamba leka. Akuyona inombolo ebikufonele Dlamini leni. Musibamba. Mana ho. Cha mana phela. Uthi uhlakaniphi yabo. Angithi yabo ukuhlakanipha kwakho Dlamini igcine lephi ukuhlakanipha kwakho. Dlamini wazwabukisa. Nomshukuzi wami. Wazwabukisa. Ayikho into ayilwayo Dlamini, ayikho into ayilwayo manje, ayikho into ayilwayo. Ayikho into mina fike ngabe uyalwa la mina wethu isilima. Obisikora zakho. Imina melalo lana. Obisikora zakho lawo. Wena ke hamba nalabantu bakho. Hamba la kwami. Yes. Ngithe ngishiyeni. Awamanje ngishiyeni ngempela ke manje. Mana. Ngishiyeni ngempela ke manje. Yabona nje lento yenzayo angithi sichazela ngithi waphila. Dlamini kodwa nje yinembi nje mina wami ngenzile. Yinembi ngempela ngenze kwena ungazi ukubonisa labantu kanje. Muthi ungithinta manje. Yinembi ngempela ngenzile uzongibonisa labantu kanjeni. Angithi uphikile ngithi. Yinembi engikwenze yona uzongibonisa labantu kanje. Angithi uphikile. Mina ngifuna wonke ingane yakho. Ubalekela ama responsibilities. Uyazi? Anginandaba nokuthi kunjani kwakho mina. Anginandaba nayo yonke leyo nto. Mina ningazi Musa Dlamini ukuziwa ngendaba ubheda. Hambanda. Dlamini lungisa lenkinga yakho. Yabona lokho lokwenza manje akusezokusiza. Ama responsibility akho. Ngabe njengamanje. Yabona ke wena rubbish. Wena dot, wena rubbish. Uzoboshwa. Uzongithola kahle. Isakabi lophaqa. Ngingathanda aba-50 lo phakathi kuyasebenza mina ngitohoza. Thalasha aba-50 mina lo phakathi. Wedlamini lungisa le yankinga. Lungisa le yankinga le. Mana Dlamini. Sukelela kwami. Ngiphumele Dlamini. We mama yini njengamanje izokwenza ngoba ingane kumele uDlamini ayodla. Ayodla. Kumele ayodla. Zele lokho la sifune Dlamini thina. Uyabona njengamanje. Asidingi. Uyabona njengamanje. Yes mama. La bahlangana khona. Yeah. Yilaba bazophinde bawondlele khona lo ngane yabo. Yeah. Engahlangani mina nayo. La kwami. Uzoyendla ngani ingane baba? Hayi ke ningangifaki. Phela uyangena ngithi uthe wena konke ukuthinta uDlamini ukuthinta wena. So manje ku right impela ukuthi Uyabona nje uDlamini ehamba elishumeka. Ehamba elishumeka. La bashumeka nakhona ikhona la bazondla khona leyo ngane uyezwa. Mana phela kubalulekile Angisezwa ukuthi ingane kubalulekile. yabani ingane abayingane anganiceliwe icela koncelwe kuyena wayivuma Mana kamnyeni wakho. angeniceliwe wayivuma Umnyeni wakho ngikulo. njengoba icela ivumile ke ivumo iphethe ingane kwethu ivumo iphethe ke ingane uyezwani wobona wenze njani ngalo ngane wena wena vele sicela Dlamini. Mana. hayi ke isiphelile Hambana. isiphelile intombazane bese ngidelele hey intombazane ngidelele endlini akabaphuma nabo phuma nabo Dlamini uzophuma nabo la kwami ngisakudingi ngikudinga ngiphumele nabo ongishayise ngomoya ngishayise nje ngomoya awungihambe labantu bakho lapha leyo ngane yakho Dlamini la kulezi indonga angiyidingi la kwami Mana kodwa mama inhliziyo embi leyo nje. akusinhlizwe Iphutha seleni. akuyona inhlizwe embi Mana iphutha seleni. akuyona inhlizwe embi Mama iphutha selenzalele. ngithi mina labantu lento abayiqale bobabili laba beyiqale khona yila angana bayiqala ngale mzini wami yisebenze wele mzini wami Ufikile nje la emzini wakho. bemela la bahlangana khona Yes bahlangana ekhaya bawenza nala ekhaya umkhuba. Dlamini bahlangana phi Mana. bahlangana phi Dlamini bahlangana phi Dlamini Mama asilwenze uhlelo. ithini ngane bahlangana asilwenze uhlelo mama lokuthi ingane inayekeleke mama. Njengoba sekwenzeka iphutha kanje alisale ngitheni ngangifake ephutheni lenziwe le ndoda engasile ekhanda engasebenzi uDlamini sengikufake ekhopheni lami iminyaka emingaki Dlamini ngumisile lo muntu Dlamini kuyimanje uDlamini akekho le ngagqoki khona kumele ngikhokhe mina ngiyakha mina napha ngingabona nakho ingane ngingabona nakho nabo cement ngiyakha mina nama blocks enhlabathi ngiyakha mina ngoba ngifuna umyeni amabuke nje ngendoda esile ezweni ayikho Dlamini ezokhuluma nawe ayikho ezokhuluma nawe ayikho ngithi ayikho ezokhuluma nawe ayikho
Ngizokhuluma nje ukhohlakele mina. Ngaba nje ukube kodwa wakangiblockanga. Angithi uyabona. Ngaba sifikanga la. Angithi usile yena. Angithi uyabona, angithi uyabona. Ukusa lokho. Angithi uyabona ukuthi kunzima kanjani ukubalekela. Lapha amanzi. Wena waganga noganga. Baleka ingane isaseswini. Kunjani? Baleka ingane isaseswini. Kunjani manje? Kusa eli kabi ukuthi angabaleka. Iluphi uhlelo ozolenza? Aningihambela bafethu. Aningihambela bafethu. Sabaleka namanje. Sabaleka. Iluphi uhlelo ozolenza? Ingane isikhona njengamanje. Uhlelo ozolenza iluphi? Kusukela manje kuya phambili. Mana. Ngicela inhlelo zenzelwe kudena kwami. Inhlelo zenziwe kudena kwami. Hambelena la ntombazane, nihambe nayo sikhinki sendoda esasile ekhaya. Ngihambele nabo Dlamini, ngihambele nabo. Ubusa kuba ungezi. Mara ngiyeza. Hayi Dlamini ufuna ngiboshwe. Into ofuna ukuyibona Dlamini mina ngiyisejele. Wena ufuna ungibona ngiboshiwe. Ha, damn it man. Lungiswa kanjani iphutha elizwe? Ukuqala kufika kwami. Mana, lalela. Njengamanje awekho unokusona amazi esudingayo yabo. Njengamanje sidinga indlela inakwindi yaphambili, indlela yaphambili. Ubenze njani? So akusabalekile njengamanje ngoba ubaleka. So ngibuza mina umbuzo wami wodwa ukuthi njengamanje ube ngane sikanje sesifikile. Iziphi izinto ozozenza njengamanje kusukela manje yabo. Akazama ukwenza izinhlelo, akazama. Ukubuyela nkosikazi endlini. Mana. Ngikhuluma nenkosikazi ukuze ngikwazi ukuhlela. Akakhipha amawashi nama-ring lawa afakile ayowadayisa. Khumana ke naye usisi ngoba mangenjalo usuphinde sibuye futhi qhawe nami yabo. Yeah. So wena mfethu lungisa izinto zakho mfethu iphutha. Yabo ukuthi sangihlambalaza. Hlambalaza ukuba ungiblockanga ngaba nje. Lalela ndoda. Iphutha selenzakele njengamanje sekwenzeke nje. Uma futhi ungafuni ukulungisa uphinde sibuye futhi siza la ekhaya yabo. So lungisa izinto zakho mfethu iqonde usisi unblock enixoxe yonke into ingane ibe right mfethu siyabonga kakhulu yabo. Inkabe yami wena. Sambeni mfethu sambeni.